Sanibonani, igama lami nguLungile ngwaNtshingila, ngineminyaka engamashumi 36. Ingqikithi yalo mhlangano wanamhlanje ukuthi wonke umuntu okhona la egcekeni kumele agonyuluke alazi lonke iqiniso ukuthi kwenzekani ngokufa kwabazali bethu. Ngiyabona nje umuzi kababa usuphenduke idili likamkhipheni. Wonke umuntu nje sewundlavini. Nombani usalisikela kwelinonile. Angisangiboni ukuthi mina ngumafungase kababa la ekhaya. Kanti-ke abamanga bangitshenile ukuthi umkhunkuli sihleli naye lapha ekhaya. Ngakho-ke namhlanje ngizokutshena ezikabhoqo mina. Sengiyalazi iqiniso. Lalela-ke. Akukho zinyane lengwenya ladliwa kwacwebisiba dadewethu kababa. Ngimfunga uma esemathuneni. Uzoyikhotha imbenge yomile wena. Sikutholile namhlanje. Sizokuthathela izinyathelo ezinqala.